Angeke ngibingelele obingelele baba udokotela baba wesizwe baba ujabulile. Kunento ethi men's health matters, impilo yendoda. Wow, maluleke kakhulu. Abantu besilisa sikholelwa ositshela ukuthi abazinaki. Sebashona labantu abangazinaki besilisa. Sebashona labantu ababenjalo. Abantu bamanje sebeyayazi into abayifunayo. Sikhuluma nje ngabo sesiyabahlonipha baba siyazi sikhuluma ngabantu abayazi into abayifunayo. Sisene challenge ke kwa natural medicine. Angikhulumi ngokwe western kakhulu as natural medicine. Sisene challenge la amadoda engafuni ukuveza ukuthi afaka ama-pampers. Sine challenge ngobani bayazichamela. Leyo nkinga thina belapha endabuko we have to come out clean sisho ukuthi i-challenge kuthina leyo. Sine challenge abantu besilisa abathi mebekuchama achama aqedwe phinde futhi umchamo uphumele. Sine challenge enkulu ukuthi akaze sibe nesikhathi la kuhlala phansi kufundiswa abantu besilisa ngamakhambi esintu ukuthi kubantu besilisa abane prostate how can be assisted on a prostate enlargement ngoba akekho ngena prostate. We all got a prostate but that is not enlarged. Yabo engisho ukuthi la siyadinga ukuthi sifundisane ukuthi lento ikhona indlela esingenza ngayo ngoba kufanele sibheke ekutheni amakhambi ethu how far they can go and then i-concentration yakhona how potent can it be. Lokho kukodwa kuzowenza siyithembe imithi yethu singaresort kwezinye izinto siyithembe nje imithi yethu. Ngalondlela ngifuna ukukhuluma kakhulukazi ngempilo yomuntu wesilisa othi babudokotela I'm 62 years old but into engiyinotisayo hayi ngeke udokotela sengiphethe ingqandizo yengane manje. Uthola ukuthi umuntu uyayibona lento yakhe iyancipha. Ngalondlela you need something that you can use. Number 1, into ongayisebenzisa njalo umulala. It is castor oil with rosemary oil. Castor oil and rosemary oil. Ungakwazi ukuthi usebenzise leyo nto futhi. Ukuthi njalo uma usuzolala uqale uyiraphe induku yakho uyiraphe musu usuyalala. Do that for like 3 weeks. Bokumehla ukuthi kwenze kanjani. 3 weeks to 6 weeks but maximum of 3 months. Izokwazi ukuthi iphinde ibuyele. Use that. Uma ubona ukuthi ya nokushwabana. Thereafter comes to prostate enlargement. Zama ukuthola inhlamvu kakwatapeya. Usebenzise yona inhlamvu kakwatapeya, ungayenza imbiza, ungayenza upowder, ungayenza noma yini but try to find inhlamvu kakwatapeya. And uma usuyithola inhlamvu kakwatapeya, thola black pepper. Uyigaya uyifake phakathi. Uma usuyitholile uthola ke into esibiza ngokuthi turmeric powder and cinnamon. Turmeric powder and cinnamon. Believe me, ngeke uphinde ube ne-prostate, inkinga ye-prostate. Lezi zinto lezi akuzona ukuthi mhlawumbe we're throwing out i-secret okwelapha but we have to see people besisakala. Regardless ukuthi bazosinika imali noma basinika, it does not work like that. Imali ayilethwa ukuthi abantu batshelanga into eyimfihlo. Imali ihlezi kubalekela even unemfihlo. Ungatshela umuntu kodwa still imali ekubale manje ngifuna ukuthi yibabudokotela you'll die poor if ukhuluma imfihlo enjena ngamakhambi. No. Wena awuzongifundisa ngizofaka kanjani. La ngiphethe into esibiza ukuthi indoda enkulu. Indoda enkulu, it is alcohol based to those who are practicing Islam. They must know that I give this to them, but they must know that there is alcohol here. There is what? There is alcohol. Yes, alcohol. Yeah, there is alcohol here. But it is so potent. Ekuvuseni induku okwenzeni ukuthi uyeke lento yakho premature ejaculation ukushesha uchame very good. Ekuyikhuliseni very right quality big man ukuthi ikhule is very good. Prostate inkinga ze prostate very good. Urinary blockage lokuthi umchamo uthi uyawukhanula uphuma this is very good. It tried and tested but into esiyenzayo kuba budokotela kadayisi ke ngemithi eyami imithi ihlukile ungena ku program umuntu ufuna le mithi le esilapha ngayo ungena ku program yethu i600 thereafter yonke imithi isuka ku150 kwena yonke i650 yonke 650. This is babu dokotela bawesizibawujabule mfana mhle nje ekhehla bulungu. I have to say something because I'm sober. I don't take anything that make me unsober. Ngiyinyanga
But into efuna ngiyenze, I must respect ubunyanga and do understand ukuthi ubunyanga is just a gift from iThongo. It's just a gift from iThongo. And then Ahura Master, Allah or God may take it anytime. May take it anytime. Because into oiphiwe kwelamathonga, Ahura Master has ordained it. Allah has ordained it. Jehovah has ordained it. Your deities has ordained it. And respect the thing because you are not qualified to be inyanga. No, nangiphinde ngisho. Respect ubunyanga because you, especially you are not qualified to wena ngabe inyanga. Awunawo ngisho ifacture yodwa obunyanga. Ayikho into etshengisa ukuthi wena ngathiwa uyinyanga. Ugcwele amathathu ophume enzwaneni uzibiza ngenyanga. Uhlezi uphethe amakhondomu ekuwallet yakho uzibiza ngenyanga. Kunento etshengisa ukuthi nje uhlezi unamakhondomu esikhwabeni sakho, even amakhosikazi ethu eza kwi-practice yakho asiwathembi ngoba amakhondomu asiwazi ukuthi abantu. Ezinto kunabantu abaningi obona these people they don't qualify ukuthi ngathiwa bazinyanga. Namhlanje uhamba amaqala okuthinta abafana. Udefendele loqala ukuthi ufuna umuntu wecala ngoba kuthiwa wena wathinta umfana. Umfana uyakhoma ukuthi nobaba wangenza ukuthi angifuni sesegama. Asihlonipheni ubunyanga ngoba ubunyanga is just a gift that can be removed at any given time. And then if sizotreat ubunyanga as a herbal profession, ubunyanga is not an academic profession. Into nje ithonge libeka kuwena can be removed. Fanele ubunyanga mfana uba imeya. Meya bakho abugarantiwe ngeke uzoqeda ithemba. Especially into wenza nje izolo ngeke uzoqeda ithemba. Ngoba once imida yazi ukuthi wenzeni izolo, uyi in trouble already. Kumanje ubribe abantu akade onabo. Esemeya ukuthi bangayivezi lento le. Kunabantu manje obakhokhela inganzi isikole ukuthi uqedele ischool fees esikoleni kuze bangazivezela. Engisho ukuthi nobunyanga ke bonjalo. Ubunyanga is just a gift osukunikwe zona delegate ithongo ukuthi senzelele ongani zami ngoba thina sikwazi ukuze emhlabeni sokwenza lento senzelele kodwa wena we are not carrying ama qualifications ukuthi wena ngathiwa wenyanga. Awukwazi. These things must be said ukuthi njengenyanga we must speak sense so that we live our legacy. How will you be remembered, especially you? Ukuthi ushaya umuntu ngebhodlela izolo entakiwe. Wena inyanga kade entakiwe washaya umuntu ngebhodlela. Inyanga it's one of the people that we regard them as leaders. But the way they are balala nengane zethu ezincane. Ingane ngiyithume kuyena emva kwaloko ingane na 21 ngiyithume ngoba ngingakwazi ukuphuma namhlanje ingane sithi hey ubaba udokotela unginamba ukuthe sengakwazi ukumthinta. Ayizwakala lento lesedemise. Demise. Lengane na 19 seniya WhatsAppana nayo uthi evimi kahle. Kodwa inyanga. Ungumholi. I respect ungumholi. Kunezinto ofuna uzenze njengomholi ekufuna singakuboni kuzona. Don't be available everywhere. People's Park unento ekhona endaweni ukuthi kunento ekhona empangeni kunento ekhona awusali ngoba uthi wena uhlala kwi-VVIP kodwa uthi inyanga. No, we are a leader. Labantu abalapha nayo ayo kids, you're supposed to be retreating. Kunobaba lana ngiyazi akathanda but ngizolisebenzisa nje igama lakhe. Former state president Thabo Mbeki. Umthole yonke indawo. He's not everywhere. He knows his stories. His story is checked. He cannot akakumthole yonke indawo. Umthole nje. Kunabantu obona ukuthi labantu laba can learn something from them. Even bekhuluma they don't speak loud so that kuzolalelwa bona, they just keep quiet because bangabaholi if sekukhuluma bona kufuna kuthule wonke umuntu because they talk soft not loud. Nawe ke njengenyanga ezinye izinto even nalapha ama social media into ezenzekayo ake ungaphawuli ngelilanga. Kwenza into enkulu balinde ukuthi uzophawula ungaphawuli because umholi uze ucelwe ukuthi lithino lakho uvo ngaloo ndlela usunikwe ipodium then you can talk. Kunezinto ezinkulu ezizenzeke la ku social media noma emhlabeni isikhulunywa ku social media angisiphawuli because I know my position. I know nginento esibizwa IP intellectual property la that I cannot lose it easily. I cannot lose it easily. Yeah, lento kufuna sazi ukuthi we have to let audience follow us, not us following the audience. Once we sasafika kulo level izositshengisa ukuthi now we can be trusted.
Now we can be trusted. Ngoba into eziningi abantu bayitshela bazazi ngathi abazazi because certain things we keep them covert, secret. Musu hleli nathi siyakutshela no, these things are clandestine, we cannot ukuthi singakhuluma ngazo la, but now sesingakwazi ukukhuluma ngazo. Sesingakwazi ukukhuluma ngazo. Engisho ukuthi ke lana ke funa sikwemukele lokho. Yes, this is Baba Dr. This is Bojabulile. Umfana omuhle nje kahle kuzola abancane ngisona futhi ngixolisa. Angikhulume lento. Lento ibhlungu yona. Ibhlungu ukuthi abantu bayazaleka ngalendlela abazaleka ngayo. Umuntu uyambuza uma wakhe avusana afuna ukukhala, angayifuni ukuyikhuluma, athi Sibongo ngithiwa nokaba. Period lokutshela lokho nje ngithi mina Fuseko wakaba Sibongo. Ufuna ukwazi ukuthi uma wakho the time ngizoyikhuluma lento lo ngifuna kodwa uyizwe kahle. The time uma wakho engafuni ukukutshela ukuthi ungwakabani isibongo. Lesibongo wena oyibiza ngaso ugogo wakho wasithola elale nekhalathi emaplazini eCape Town. That is why when ungwa classini kodwa ubuhlala nathi elokishini. Yabo. Ngalo ndlela uloku upheja inombolo yokuthi kahle kahle mina ngubana ntisibongo. Akuyilungisekele nto. Uma wakhe indlela athola ngayo wena. Most of the time abazali bengafuna ukusitshela ukuthi isobani isibongo. It because indlela athola ngayo wena it was not accepted. Mhlambe warayishwa iboss yakhe emsebenzini. Mhlambe wa gang rapedwa abafana beboss ayisebenza kona izingane zabafana zazilala naye ngenkani lo mama. It happened ukuthi enye agcina imithisela akazwa imithiso yipi. But uma wakho you are not in a position ukuthi akutshela ukuthi wake wadlengula eshawa isitimela. Ungenzekanga lokho uma wakho walala nobaba wakho. Because icondition yayikhona ekhaya wagcina kwazela ukukuthinta. Uma ubaba wakho wayibhuli ngayo yonke indlela. Wathi uyamtshela uma wakho wathi yabona ke nganami musu ufuna sixoshele ekhaya lokukhuluma into zokuzokunakala ubaba wakho ngaza yenze lonto. Because uma wakho uyayiunderstand ukuthi angayenza because ubaba wakho uyigiant la ekhaya. Bayazithinta ke izingane. Asesigambe bayazithinta ke izingane. Kungenzeka ukuthi nawe waqhama kanjalo. Failing to do that umalume bayazenza futhi lonto izinto. If ukuthi ke uma wakho lokho epagering wena lokuthi pagering uma wakho uthi angiyibuyekele isibongo. Isibongo in order for isibongo sikusebenzele or in order for isibongo sikakusebenzele you have to receive it in the spirit. That lesibongo esingisebenzele we have to receive it in the spirit. Then isibongo esikusebenzele. But uma uzazi ukuthi wena I've got no choice asekele isibongo zosebenza lesibongo lezocwala ngazosulayini nje. Sulayini nje simhlophe. Leso sibongo sokusebenzela. Isibongo is just a matter of faith and acceptance. Yabona bazothi yabona babudotela ke manje uselahle isintu uthi ngikhuluma isintu mina ngilokishi. Khuluma nje isintu mina ngilokishi. Ngiphethe ulayini omhlophe. Angiyikhandi la kumina khona uzoyibamba. Mina la ngizalwa khona ngizalwa endaweni yasemakhuzeni eBhulu. Umuzi ezizalelwa kona kuthiwa iKanyide. Unyide wayezele izingane zakhe. Amantombazana u2 nomfana oyedwa. Unyide wahamba amathamba amhlophe. Washona unyide. Washiyani ingane zamantombazana ezu2 nomfana yodwa. Umfana yodwa yaganwa. Amantombazana amabili ashona. Alapha engadini manje. Waganwa ke umfana lona, lo mfana lona wazala izingane zakhe nazo zaKanyide. Uma efika umkhulu owuzuma ephuma kwi First World War. Uma efika umkhulu uyafika la umkhulu lo makoti lo mfelokazi lo unengane ezu3. Umfana namantombazana u2. Unfortunately ashona amantombazana u2. Sekusele lo mfana lona waganwa lo mfana. Waganwa kuphi kaSosibo eBazini. Wazalani? Wazala umfana, wazala intombazana. Shuthi wazala usisi uThangithini, wazala ubhuti umfana. Ubhuti umfana washona, kwasala usisi Thangithini. Kubantu bayithi umkhulu befika ke la, usefika la ngoline wakhe ke wesendeke. Uyabamba ke manje. Uyafika uyaqhizisa ke yena. Wazala ingane ezu5. Unfortunately nalengane umfana Kanyide yashona futhi nayo. Kwase kwaphila izingane lezi ezelwe uZuma kunomfelokazi.
okusho ukuthi lo mfelokazi uzalela unyide. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uzalela unyide. Amantombazane lokishi ngobuhlaniphile bonke o-anti bawomanyide elabagane khona. Ukhona ogane esidangeni umanyide, khona ogane endulwini umanyide, yabo. Thereafter mase kuzoba khona ke ubamncane washonayo naye futhi wayebiza unyide, even epasini wayebiza unyide. Thereafter amantombazane la ashonayo even emapasini ayebiza unyide. Ubaba yena naye story sakhe eseceleni wabhentsha yena wathi uyakhwantsha yena ngeke ubize lesa sibongo leso wabiza uZuma. kaZuma asifakwanga isiphandla sakaZuma, asimukelwanga ngembuzi, asikhishwanga kwanyide kuthiwa siyazikhipha lengane kwanyide ziya kaZuma, kaZuma zemukelwa. Umkhulu wangenawo umuzi. Manje engisho ukuthi isibongo ke is a matter of faith ukuthi uzamasha naso yini. Ngalo ndlela lesibongo lesithina asingenanga fi ngendlela bofuza singene ngayo kaZuma. Sa escape lapha kanyide sangena manje simasha ngalo Zuma nje layini grey futhi omhlophe simasha ngawo kakhulu. Uyasebenzela thina because ifaith isitshela ukuthi nansi into ezosebenza ingane zethu izobona uZuma phela, period. Wherever you are, we blanket ourselves Zuma. It works. Engisho ukuthi nawe ke lento lokuyilandela upersecute uma wakho yabona. We have to tell the truth. Umfana akalivusa ekhambonini, but uma uthi ekhambonini isibongo sababa bakho sibolile, aseke sideke ukuthi ungalandela isibongo sibolile. Gcwala ngesitofu nale ihlobo ezithi awuzokwazi ukuzalana ngoba ingane zakho ayisahlobene zizokwenza nengane zethu, ungabisaya kuzona izo ihlobo. Uzoba nezihlobo ezintsha. Ihlobo into nje infinite ayipheli, uzoba nezihlobo ezintsha. Gcwala ngazo uzoba nezihlobo ezintsha. Engisho ukuthi bantu bakithi ake siyibone into engasidingi. Lesibongo lokusilandela abakufuni and ngizokutshela nje izokuphatha kabuhlungu. Ikakhulukazi zona mxomo. Into ithi uma wena njoba ulanda uline wesibongo sika baba wakho uMazibuko, uma ufika kaMazibuko sekuhleliwe sekuxoxa kuthiwa ingane kabani le, kuthiwa ingane kaBamnci. UBamnci ithatha kuthiwa uyizala esifebeni emaplazini. Uma wakho kini ubizwa ngesifebe kuthiwa uzala esifebeni kodwa bandla evisithanda kuthiwa kwakuhle kusho lesifebe sasisihleke. Uma wakho wena njengoba lokubalandela uthi abantu bakithi kodwa uma wakho bamregada as bitch. How faithful it is when inhliziyo yakho uzwane nabantu abathukuma wakho ngesifebe. Akushiyo ukuthi ubaba wakho akuzala entombini kuthiwa hayi lengane ayizala esifebeni sempondo. Uyamazi nje ukuthi umxolisi welala namampondo weyithanda nje ucansi. Phuma ke kubantu abathukuma wakho, rather side noma wakho lesibongo obizwa ngaso sikama wakho, it will work for you. Sizokusebenzela ngenombolo ezintathu, sizokusebenzela nge3, sizokusebenzela endorser and sizosebenza futhi. Trust me this. Bakithi ngiyahamba ke ngeMalawi. Nginendlela yeMalawi and then you people are aware of yona. But into engiyela kakhulu lapha eMalawi ngizobe ngiseRumbi district. Ngisuke eRumbi district bese ngikhuphuka ngiye eKaronga. Ngifike lapha eKaronga ila ekuphela khona ilake le kuthiwa iVictoria, ila iphela khona ngoline. Ila iphela ngiyakhona ke phezulu. Musu useKaronga, it is 50 km to Tanzania. Kunomfula lapho hlezi umile dry 50 walk. You actually walk to Tanzania uyidinga passport umsulapho. You walk to Tanzania uthenga esitolo ngoba hayibo angeke uzobambe lo line ukukhipha wona manje. Abantu ingane zaseKaronga zifunde eTanzania. Zifunde eTanzania because kunezikole better schools in Tanzania, everything basonde eTanzania yonke into kodwa nje impepho zabo zikhomba ngapha. Kodwa yonke into bayenza eTanzania bayenza eTanzania bese nje kodwa ukuthi nje kusala nje yeah ngiyalapho ke. But into engoyifunda lapha abanento abayibiza ukuthi i-coffin money ritual. Ibane box lomncwabo abanalo endlini okusho ukuthi uma ususebenza uthenga lela box leliyana. Lela box lela bakha ngale imali. Sengiyakunika ku grey. Bakha ngale imali lela box. Ibhokisi lomncwabo, a coffin, bakha ngale imali. Manje ngizozinika isikhathi njengoba ngithi ngihamba early ngoDisemba ngifuna khona ngobamba lo line wabo omhlophe ukuthi angiyifunde lento. Bakithi ngeke ngayikhuluma nento amavideo nami. I still insist ukuthi ungaxoleli umuntu ungazixoleli wena. Ungaxoleli umuntu kufana nokuthi ugqoka amasocks amanzi.
Ama-socks amanzi enza ukuthi isicatsho noma isibiza kanjani awube comfortable. Ama-socks amanzi noma ngabe nojabula kanjani because ama-socks amanzi awube comfortable. I-anger onayo njengamanje, try to quench it, deal with it and suck it up. And live your life to the fullest because akuyona anger ezokwenzela lento. Teach yourself to forgive. Kunabantu abakonile impela, but now you go back, teach yourself to forgive those people and you'll see something will happen. Now something will happen. Forgive those people. This is what we don't tell. Your anger is an adversary to your prosperity. Because of your anger, umngakho njobe enze ithishingi. Lo muntu wena omdinelwe, ama-customer akhe njoba ekhanda imoto, amanye angabahloli. Angakwazi ukukhuluma ukuthi awuyazi umfazi wamfowethu wenze lento ethishingi. Ayikho indlela engenza ngayo. Mase bethi hawu umtshela ahambise kwisekhethi yethu. Yangizwa ukuthi ngithini? Kwamkakho manje ngabe uyasebenza because of your anger leyana. Umkakho ethi hayi bo phela ukhulume nobhuti mhlambe khona angayenza. Naku umuntu eqeda u5 years eqedile kwenza ithishingi. Eyobeko loyo. Ngifuna umbona. It's anger. Anger is an adversary. Ingane zakho ngabe namhlanje seyinto ezihlukile. Because of the anger onayo nomalume wakho. Ujabona into eyenziwa umalume kuma angimfuna umbona. Uma namhlanje ubamba ngemine u3 wayo emgwaza embulala, uma abamba umbese ngesandla, udinelwe umalume wakho abaxolelana noma wabo udadewabo. Udinelwe leyo nto wena. Anger, it is an adversary for you to prosper. This is Babu Dodela. Sangivala nje say goodbye, love you all. Thank you.